Nibingelele ekhaya lamaphupho. Namhlanje-ke ake sikhulume ngamagundwane. Ngizozama nje ukuthi ngihlukanise kaningi kodwa ngibe ngikhuluma ngalo. Ngoba abaningi babuze ngey'ndlela ezahlukahlukene. Uma-ke umusha sicela usilandele ey'nkundleni zokuxhumana zonke ukuze-ke ungaphuthelwa uma sesiphendule yakho i-comment okanye sesiphoste ividiyo elandelayo. Ukuphupha igundwane okanye ngithi amagundwane, lokho-ke kusuke kuyisexwayiso uma-ke uwaphupha amagundwane. Yisexwayiso nje esithile. Empeleni-ke kusuke kuthunyelwe igundwane ukuba lizobheka impilo yakho ukuthi ihamba kanjani. Lingagcini-ke lapho, lithathe nemali yakho. Thola ukuthi-ke wena ungumuntu osebenzayo okanye ngithi ungumuntu ophantayo kodwa awuyiboni imali yakho ukuthi kahle kahle ishonaphi. Kwesinye isikhathi-ke thola ukuthi kunomuntu osondele naye oyisigilamkhuba, mhlampe isihlobo, umngani, umndeni, kanti lowo muntu khona ubungozi anabo. Kungenzeka ukuthi ukusondela kwakhe eduze kwakho okwenza ukuthi imali okanye umcebo wakho uphele nya. Uyabo? Kuyenzeka kwesinye isikhathi-ke igundwane lingene endlini, lithathe imali, limoshe ukudla, lidle ifenisha. Kwesinye isikhathi-ke thola ukuthi ukudla kuyashesha ukuphela komunye umndeni kanti kusuke kunegundane elithunyeliwe ukuthi lizowenza loyo monakalo. Esinye isikhathi-ke igundwane liyathunywa ukuthi lize kulowo muzi kanti lisuke lizolalela izindaba. Ebese liyanixabanisa, kuphele imali, kuphele yonke into, kuphele umsebenzi. Kahle kahle nje engingakusho ukuthi aniboliqaphela igundwane ngoba kusuke kunomona phakathi. Liyinhlupheko uma liphupha, ubovuka nje ugeze noma ngomchamo ubuse uma uhlangane nephupho legundwane ngoba igundwane akusikhona ukuphupha into enhle. Kube nje ukuxwaya kunesichitho phakathi. Zikhona iy'nsipho zobulongo, kuningi nje okukhona ungasithinta nje ku-061 701 8860 sobe sesikuthumela iy'ncwadi zamaphupho 500 zikhona. Akukho okungekho ungasi-WhatsApp nje sobe sesikuthumela. Nisale kahle.